Iso yeqiniso. Asibingelele mfowethu. Sibingelele abazalwane bonke egameni lika Jesu. Lokhulumayo uPhathizwe Mkhize, ongumzalwane ebandleni laseHoliness Union Church Port Shepstone. Mfowethu, asibonge kakhulu ngethuba lokukhonza kule podcast. Sibonge mfowethu ngomsebenzi omuhle owenzayo ngale podcast. Amandla ensindiso season 2. Iqiniso ukuthi le podcast ihlukile, ayifani nezinye izinhlelo noma amanye ama-platform la khona kushunyayelwa khona ngoJesu, kodwa le iyaqikelela ukuthi uJesu Kristu ushunyayelwe njengoba enjalo futhi enjengoba isindisa. So ingakho nami namhlanje ngifisa nje ukuthi sikhulume ngensindiso yangempela noma ngensindiso yeqiniso. Emva kokuthi ngizwe, ngibone, ngilalele emsakazweni, emabandleni athize la khona kuchazwe insindiso, kodwa uthi mawuthi uyalandelisisa kahle akusiyona insindiso lena izwi likaNkulunkulu elikhuluma ngayo. Mhlawumbe omunye uchaza imisebenzi kunokuthi achaze insindiso, ayenze ibenzima indaba yensindiso, kanti mawuthi uyabheka akusiyona insindiso izwi likaNkulunkulu elikhuluma ngayo lelo. Mhlawumbe omunye mengazi ukuchaza imisebenzi ayenze ibe light esingathi ke inzima. Mhlawumbe athi vumani, avumise abantu baphamise izandla, athi mabasho lo mthandazo emva kwakhe. Mase eqedile ukusho lo mthandazo bese athi ke abantu sebesindisiwe. Kodwa uma uthi uyabhekisisa akuyona indlela izwi likaNkulunkulu leyo elikhulume ngayo. Ingakho ke ngifisa sibheke incwadi lapha yamaRoma chapter 10 la khona uMpostoli Paul echaza insindiso ukuthi iyini. Emva kokuthi ke phela amaJuda alahlekelwe insindiso ngokungaqondisisi kahle, enza njengoba nathi senza la, ngabe siyazi-edela imithetho ethize ensindisweni ukuthi mawuzosindiswa enza lokhu, mawuzosindiswa enza lokhu. AmaJuda ke noma ayekulangazelela ukusindiswa eqonda ngensindiso, kodwa alangazelela ukufuna insindiso kwaze kwadlulela ngoba ese-ede izinto ezingekho necessary. Ake sibheke nje ukuthi uthini uMpostoli Paul lapha ku chapter 10 verse 2 ngamaJuda elahlekelwe insindiso uthi ngokuba ngiyabafakazela ukuthi bashisekela uNkulunkulu kodwa kungengokuqonda, ngokuba bengakwazi ukulunga kukaNkulunkulu, befuna ukumisa okwabo, abakuthobelanga ukulunga kukaNkulunkulu, ngokuba isiphetho somthetho nguKristu kube ngukukholwa, kube ngukulunga kubo bonke abakholwayo. Uyabona ukuthi noma babe nakho ukuqonda ngensindiso kodwa abazange bamamukele uJesu, azange bazi bamkholwe uNkulunkulu, kodwa baqhubeka nemithetho yabo. Uthi ke lena uMpostoli Paul verse 40 ngokuba isiphetho somthetho nguKristu kube ngukulunga kubo bonke abakholwayo. Balahlekelwa yilokho abantu bakaJuda ngokungaqondi. Lokho kuyenzeka namanje kulesi sikhathi samanje. Sibona abantu abaningi who are zealous and bamlangazelela uNkulunkulu kodwa isisekelo solwazi lwensindiso abanako. Ngiyakholwa ukuthi le podcast izoba usizo kakhulu kubazalwane abanjalo. Ake sibhekeni ke singaze sidle kakhulu isikhathi ku verse 9. Ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa. Ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga, ngomlomo uyakuvuma kube ukusindiswa. Ngokuba umbhalo uthi lowo okholwa akayi kujabhiswa, ngokuba akukho umahluko phakathi komJuda nomGreek, lokhu yena uyinkosi yabo bonke, ubacebele bonke abakhuleka kuye, ngokuba bonke abakhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. That is ileyo kuphela ke isisekelo sokusindiswa kwethu, hayi eminye imisebenzi esingase sibe nayo, kodwa ukukholwa. Kodwa ukwenza indlela yami noma indaba yami izwakale kahle, bengizoyinikeza isihlokwana nje esithi insindiso yeqiniso. Insindiso yeqiniso, ukuqhathanisa nabanye abazalwane abathi ukusindiswa ukuphakamisa isandla noma ukwenza
imisebenzi. Ngithi-ke la insindiso yeqiniso ngoba izwi likaNkulunkulu iyona ndlela yokusindiswa eliyipresentayo noma elikhiphayo kubantu, hayi indlela yensindiso thina esizenzela yona. Kodwa ukuchaza insindiso yeqiniso, nginezindlela noma nginamaqiniso amathathu engifisa sibheke kuwona nje kafushane. Iqiniso lokuqala esizolikhipha ileli lokuthi indlela yokusindiswa. So sithi-ke indlela yokusindiswa. Kungani sithi indlela yokusindiswa? Sithi indlela yokusindiswa ngoba sibheka lapha uverse 9 uthi-ke ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa. Uverse 10 ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga, ngomlomo uyakuvuma kube ukusindiswa. So sila sikhipha khona-ke leli qiniso ukuthi eyiphi indlela kanti yokusindiswa, indlela yokusindiswa. Bese-ke sithi-ke iqiniso lesibili esizolikhipha, insindiso ingeyabantu bonke, insindiso ingeyabantu bonke, insindiso ayikhethi bala lamuntu. Sikuthatha lapha kuverse 11 uthi ngokuba umbhalo uthi lowo okholwa akayi kujabhiswa ngokuba akukho mahluko phakathi komJuda nomGreki, lokhu yena uyinkosi yabo bonke, ubacebele bonke abakhuleka kuye. Bese sizothi ekugcineni noma insindiso ingeyabantu bonke kodwa insindiso ingeyabakhulekayo noma ingeyabakholwayo egameni lenkosi. Verse 13 uthi ngokuba bonke abayakukhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. Ngokuba bonke abayakukhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. Lokukhuleka kusho i-pray, ukuthandaza, futhi kusho i-acknowledgement. Ukuthandaza noma i-acknowledge, ukuthandaza noma ukuqonda ubukhulu bakhe uNkulunkulu ukuthi egameni lenkosi bayakusindiswa. Asikhuleke. Baba ingcwele izwi lakho liyaphila. Siyathandaza ukuba libalekelele bonke abalizwayo ngegama likaJesu. Amen. Ake sibheke-ke lana-ke insindiso yeqiniso. Verse 9 uthi ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa. Ngokuba uma uvuma, ipoint lokuqala ukuvuma, ileyo confession yokuvuma, i-agreement kanye noNkulunkulu njengalokhu uNkulunkulu emlethile uJesu emhlabeni ukuba abe ngumsindisi wabantu bonke. Leyo confession esho ukuvuma ukuthi ngempela uJesu uyinkosi, ungumsindisi. Bese uyakholwa enhlizweni yakho. Ukukholwa enhlizweni yakho okuhambisana nokuphenduka, okushiya yonke imisebenzi yokungakholwa, okuhambisana nayo yonke ukuphenduka, okushiya yonke imisebenzi yobumnyama, ukukholwa enhlizweni yakho. Bese-ke siya ekuvumeni ukugcina ukhiye la khona sithi uvume futhi uNkulunkulu ukuthi wamuvusa uJesu kwabafileyo, okuyiyona nto eyukhiye ekukholweni kwabazalwane. Iyona nto leyo uJesu Kristu ayizele emhlabeni ekhombayo ukuthi ngempela ufanele ukuba umsindisi. Iyona nto abantu abalahlekelwe yiyona, noma uthi uyakhuluma estradini kube sengathi uxoxa inganekwane ngoba bathi abantu akekho umuntu okafa aphinde avuke. Ngakho-ke iyona nto uSathane alahlekisa ngayo abantu abangakholwa ngoJesu Kristu. Abanye baze bathi kukhomba ukuthi akaze abe khona kwasemhlabeni. Kodwa umpostoli Paul uma sivezele incwadini yamaKorinto, ithi Corinthians chapter 15, 1 Corinthians chapter 15, la khona uthi kepha uma uKristu engavuswanga kwabafileyo, ukushumayela kwethu kuyize nokukholwa kwenu kuyize, yebo sifunyanwa singofakazi bamanga ngoNkulunkulu. Indaba yokufa nokuvuka kukaJesu Kristu iyona eyukhiye ekuthenini abantu basindiswe. Uma uvuma ngomlomo wakho, ukholwa enhlizweni yakho, ushiya zonke izinto zobumnyama nezokungakholwa, and ukholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo, iyona ndlela abantu abasindiswa ngayo leyo. Iyona ndlela abantu abasindiswa ngayo leyo. Uma siphinde sibheka futhi iqiniso lethu lesibili emva kwezindlela abantu abasindiswa ngayo noma emva kwendlela abantu abasindiswa ngayo, sithena-ke
Sena-ke insindiso ingeyabantu bonke. Lapho sizobheka laphana uverse 11 uthi ngokuba umbhalo uthi lo okholwayo akayikujabhiswa ngokuba akukho mahluko phakathi komJuda nomGreki, lokho yena uyinkosi yabo bonke, ubacebele bonke abakhuleka kuye. Akukho umuntu oyakulahlelwa ngaphandle oyakukholwa, futhi nakho lokhu kuyawenza umehluko ngoba abantu abaningi abanezinkolo abathi bayasindiswa kuzona, izinkolo eziningi ziba nomehluko. Uzomunye athi phela inkolo yethu yama-Afrika, inkolo yabelungu, inkolo yamaJuda, inkolo yamaSulumane. Kodwa abazosindiswa ngokweqiniso ilaba abaziyo ukuthi uJesu Kristu noma insindiso ayinahlanga, ayinamuntu, ayinaye ucebile, ayinaye ompofu, ayinaye omkhulu, ayinaye omncane, kodwa ingeyabavumayo ukuthi ngempela uJesu uyinkosi. uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Mawubheka laphana uncwadi yezenzo efakazelayo chapter 2 verse 21 uthi-ke kuyakuthi ilowo nalowo obiza igama lenkosi uyakusindiswa. Kuyakuthi ilowo nalowo obiza igama lenkosi uyakusindiswa noma ngabe uphuma kweyiphi i-background, but insindiso ivulelekile kubantu bonke abakholwayo. Ma uthi uyaqhubeka ubheke uverse lokugcina uthi ngokuba akukho mahluko phakathi komJuda nomGreki, lokho yena uyinkosi yabo bonke, bacebele bonke abakhuleka kuye. Ya la uyasivezela njengoba sazi ukuthi wafika kumaJuda nomphostoli Paul ungumJuda, futhi abaningi bebenakho lokhu kokuthi uNkulunkulu noma uJesu Kristu ungowamaJuda. Uzokhumbula lapha encwadini yezenzo la khona umphostoli Paul efakaza ethi-ke ngempela uNkulunkulu nabezizwe banikezile umoya oyingcwele, kusho umphostoli Paul la khona efakaza ukuthi ngempela kahle kahle indaba yokukholwa akusiyona eyohlanga oluthize. Manje la uyabavezela ukuthi akusiyona yamaJuda futhi akusiyona eyamaGreki, kodwa ingeyabantu bonke abayakubiza igama lenkosi uJesu. But noma sithena-ke yabo bonke, mawubheka laphana iverse lokugcina lithi ngokuba bonke abayakukhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa, noma ivulelekile kodwa futhi ine-clause ethi ngokuba bonke abayakubiza noma abayakukhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. Lana-ke ekuba khona ukhiye abayakukhuleka egameni lenkosi. La sivezelwa khona ukuthi bakhona vele abakhulekayo ezindaweni ezithize, kodwa hayi egameni lenkosi uJesu, ngoba insindiso inikezwe uJesu Kristu ukuba bonke abakholwayo egameni lakhe basindiswe, noma abayakukhuleka egameni lakhe bayakusindiswa. Ukuthi uma ibhala incwadi yezenzo ukuthi ayikho insindiso ngomunye, ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimelwe ukusindisa ngalo, kodwa kuphela igama likaJesu Kristu. Jesu kuphela esifanele ukusindisa ngaye. He possesses all the qualities of ukuba uNkulunkulu, noma unawo konke okuyizimpawu ezimenza afaneleke ubukhosi nokufaneleka ubuNkulunkulu. Incwadi yezenzo mawubheka lapha Colossians sahluko sokuqala verse 15-16 uthi oyinkosi noyindodana kaNkulunkulu, uthi-ke yona ingumfanekiso kaNkulunkulu ongena kubonwa izibulo lezidalwa zonke, ngokuba udalelwa kuyo konke okusezulwini nasemhlabeni. Jesu Kristu uyinkosi yamakhosi. Indlela abantu abayakusindiswa ngayo ukukholwa, confession, uvuma ngenhliziyo, ukuvuma ngomlomo, kholwa ngenhliziyo, inhliziyo ekholwayo eshiye bonke ubumnyama, eshiye konke ukungabaza, submission, ukuzinikela ngaphansi kobuholi bakhe noma ngaphansi kwe-sovereignty yakhe. uNkulunkulu ungowabantu bonke, akabandlululi muntu. uNkulunkulu unguwabo bonke abakholwa kuye, kodwa noma engowabantu bonke, kodwa-ke kuyakuthi bonke abakhuleka egameni lenkosi ibona abayakusindiswa.